Qala-ke. Ngibani wakabani? Usindiswa Mhlakani. Lana ufike nini? Cha, lana ngifika namhlanje kuseni. Emakhadi eclinic. Ufike namhlanje emseni? Kuseni namhlanje. Chaza-ke sonke isitori sakho. Ufike nenze njani? Mina bengiqala-ke nokufika-ke namhlanje wathi ngoba ngihlupheka wathi lo baba sambe ngizokufundisa okunye kufanele sikwenze. Wasethi hayi ukuthi emakhadi hayi wami la chaza la unganaki nala. Kwaseke lo baba wathi hayi njengoba uxakekile ngizokusiza sithatha amakhadi kanje wabantu sibe sesihamba ngeso. Chaza niwathatha kanjani? Siwathatha emshinini mangabe ukhipha imali sikuncede sikusize ubese-ke manje ikhadi lakho selibanga kithi. Kanjani nithatha kanjani? Thatha ka siyakuphazamisa emshinini bese sithatha ikhadi. Iphini sibe sesiyibonile. Niyibona kanjani? Sibona ngoba sisemveni kwakho. Basisemveni kwakho siyayibona iphini. Bangake senibathathele nje? Mina nje ngathi ngineviki noma 2 weeks ngila. Ubathathele? Ngithathele nje mhlambe kabili kathathu ngingahambi kahle. Malini? Hayi bekuba bo 1000 sometimes 1500. Iziphi itolo sokwangena kuzo abaskema khona? Hayi angena esitolo. Sengisho la kunama ATM imapha ama ATM osike wawasebenza. Angenanga ku ATM. Benithatha kanjani? Besifika manje nje manje sifika nathi besifika nje. Ngithi nenza kanjani mangabe nithatha imali? Siyaphazamisa umuntu emshinini ngathi mangathi uyathithiza akakhona ukukhipha imali kahle. Hayi ngicela ukukusiza pressa la bese uthi ikhadi lakhe lifika umshini bese uyathatha ke ikhadi lakhe. Umazelaphi lo baba? Ubaba lona uyongisizile wathi umazelaphi? Mina ngimazela la hlala khona. Kuphi? Uhlala khona eNdukuzaneni. Kuphi? eThekwini. Nihlangane phi naye? Wangibiza mina ngiyisukela le Friday wathi hoza ngoba uyasibheka uzengala. Okay. Sizoza. Yena ubambela abangani manixoxa Akazange asho into nje yena uyayiholela umndeni kahle kahle. Uhola umtholo. Manje niyaphi manisuka? Cha masuka lana mina ngibuyela back ekhaya. Ngizohamba ngamateksi. Iphi imoto namba ngayo? Babalekile phela baba bebengeke bami. Cha bahamba ngemoto na ubaba. Bahamba ngayo imoto Bona phela imoto sesayifuna phela siyabadinga. Ihamba kusho ukuthi babalekile phela la. Cha nina manje manifona ufuna nifona ukuthi hayi seniphumile otakwini. Angina airtime bengizofuna manje. Ngifuna manje tshela mina ke ngaphandle kwanamhlanje ikuphi la engena ganga khona la eBhekwini ngaphandle kwanamhlanje ngake ngaganga kodwa eNewcastle kudala cha ngisho la eBhekwini hayi akazange sigange ndawo. Okay ngiyabonga.